Ngena. Kunjani mfana? Yini lento lengivako? Esikhulunywa ngawo ukuthi wena uhamba nalabafana laba lababhema tinyawo. Yena mfana. Ngimdzala phela ngingithishela wakho mina. Njengoba ngingithishela wakho mfana wami. Ngiphinde ngibe mntali kuwe. Uyangiva? Batali bakho bakulethe la mfana ngoba basisendile lesikolo lesi. Bayazi ukuthi lesikolo lesi siyakhicita. Sikhicita ama results lamahle. Yini umphoxa? Yekela khuluma amanga manje, yini umphoxa? Mfana wami, fundza. Uyabona le bhuku leli mfana wami leli. Lingathatha libuye litokubeka la kulesitulo engihleti kuso nawe lenye ilanga sokuba ngithishela kumbe sokuba umongameli. Yekela mfana. Yabona nina bantwana abanyana ngathi ukuthi nabanjani. Njengoba ngimkhuda nje kuwe kuyakuhlekisa lokho. Kodwa kufuna ukuwazi mfana. Likusasa lakho lila. Lokhu. Kwendelwe nini? Kuthi nanicetha ukufunza la uyachubekela kulesinye isigaba uze uyocetha sikolo ubuye ufunze ubuye uyohlala la ngihleli khona la kube ngithishela yekele la mfana ungilalele ngiyakukhuda angifuni iphinde ngibuye khulume ngale ndzaba hamba.